Bafowethu impela sibona lapha ukhuzani kumfampo ngosa njengoba ke esezifake zonke ke enyameni. Bafowethu kodwa ke siqale ngoba sinibingelele kuyona ke Mbuso City MTV sithi nje masaqala ungena kuyona i-channel yakho wenza okulungile uciphize usubscribe na notification bell khona uzithola zonke izindaba eshishayo nazo ezitrendayo. Bafowethu impela ke ukhuzani kumfampo ngosa usana ke wazidedela wazifaka ke zonke ke enyameni ngesikhathi ke impela ke ekwenye yezindawo lapha ke bokubhiyozwa khona kudlalwa ke ingoma yejele. Bafowethu ke ukhuzani ke bese bhala phana ke caption ethi ke ihit engenamlayezo iphelela emoyeni kanti ke ihit enomlayezo iyohlala ingunaphakade. Ngaleso sikhathi ke wengane zathi impela ke bokudlala lona ke ijele. Bafowethu impela abantu phana ke enkundleni kezoxhumana base sebethatha ke yona ke lenkulumo kakhuzani bathi engazuthi uyagadla ugadla le ngaphesheya. Bafowethu impela ke bese lapha kuma Red Nation uthi ke lenkulumo le ibheke phana kuma Red Nation kuyona ke ingoma eyisatrenda ukuyona ke iParis uthi la siyagudlwa la kusho yathina la kudala jathina. Bafowethu impela ke asazi ukuthi ke ingakube ke ukhuzani ke ubegudla ngempela noma ke ubezikhulumela kwase kuqondana. Asazi bafowethu kodwa thina ke siMbuso City MTV sithi nje ake sehle ngobonda idibane yona ivideo elandelayo.